yummy namhlanje sidla pizza. Kaze ngajabula. Mana, mina unginike iplate elirong. Ngibanga kanjani? Wena udla pizza ngazi la ngathi kungena into erong. Phela sidla into umuntu ayithandayo. Hayi nawe ngithola ugwaye ephakethe esikhomeni sesikole. Dlana ugwaye ngithi kusho ukuthi wena umbhemi wegwaye. Yidla-ke ngithengela wena-ke mntanami uzodla usuthe namhlanje. Ngithola iluze eyodwa mina sengithengele yonke. Bengawona wami lo yagwaye bengiphathela umngane wami ngoba kubo ku strict uyasaba ukuya nawo kuba kuwona wami angibhemi mina. Wenze kahle ke mntanami ngithi kuba ku street kina kukho street. Ngoba kukho street kini edla nanku ukugwaye. Ngiyakuthathisa mntanami. Ngiyakwenza lutho. Dlala ugwaye. Ngize ngikwazi mama mina ukudla ugwayi. Unjani? Kodwa ma. Dlala ugwaye sanje. Ngifuna ukuxoxa la. Uyathi indlela ongacabangi ngayo, ngiyakuzula ubone ngisho isiZulu indlela owenza ngayo. Yazi ngishela ezinja wena zokuqoqothuza lapha ngoba usile. Uwenza umuzi wami nje iJacken House. Uletha ugwayi la. Kusasa ngenzeka ukuthi uzoletha umuntu umlalise lapha lentwana efile. Ayenza ukho street kwami. Ngiyaxolisa manje ngiphinde. Idla-ke. Idla phela. Thethe kungangaki uxolisa mntanami kungangaki. Yazi ukuthi ngidelelisa ngona imitheko betheko. Uthi ipizza yakhe yahalisa. Futhi mnandi.